Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho bafethu mawukuthi umusha kwi-channel siyakwamukela sicela wenze into right, usubscribe, ulike, ushare, ucommente, uklikhe le-notification bell so that uzoba uqala ukureceive ama-notification whenever I post a new story bafethu. Mawukuthi uyabuya futhi for another round, siyakwamukela kakhulu, siyabonga kakhulu, siya-appreciate i-support yakho. Ungayeki ukubuya kwi-channel, ungayeki futhi ukusubscribe nawe uma ukuthi awusubscribe-ile uyabuka kuphela, ulike, ushare, ucomment, uklikhe i-notification bell guys, because sometimes I don't get to post same time ku-TikTok. Kwesinye isikhathi ngiyalinda i-YouTube before i-story yosiphosta ku-TikTok, so ugcine usithola late i-story obuzosithola without wasting your time. Ngakhohlwa-ke guys, secishe ngaze ngakhohlwa. Ningakhohlwa, asiweqi ama-videos, siyawabuka ama-advert ezephele bafethu. Siyaphinda futhi sino-super thanks laphaya uma ukuthi nje you feel like giving something to the channel, you are welcome bafethu. But nje ungawabuki kwakho ama-video ngiya-appreciate nakho kakhulu kakhulu kakhulu. You don't even really have to ukuthi uze ufake something. Lokho nje kusho olukhulu kimi without wasting your time. Another day, another story. So isitori sethu sanamhlanje sisithatha sisibeke umfana wale emakhaya. Angazi why abantu basemakhaya bethanda ukuventa kimi kangaka, but-ke I like it for the pirates. Okay, so lo guy uthi hayi bo, Lungi mina ngikhule ngi-smart. Uthi yabo lento yokuba smart from usayingane. Yabo leyo nto leyo ukuthi ube nogcobo lokuhlakanipha. Uthi mina benginogcobo lokuhlakanipha from childhood. Ngangibonakala, ngangigqama nje ey'nganeni zonke ukuthi hhayi lo, this is a special child. Khona into e-special ngale ngane. Ngine-charisma. Uthi angazi nje ngangisahluko nje ebantwini. Ingqondo yami indlela engicabanga ngayo yayihlukile kubantu. Like ngangingekho nje, I wasn't a normal child. Uthi nje namanje I'm not a normal child. Uthi kodwa kwaku-over ngalesa sikhathi. Uthi so ngakhula ngafunda and then uthi ngibona uyisiqenqe ukuthi wonke umuntu uyakudisayidela ukuthi nayi i-course ekufanele. Uthi abantu bengi-choose-ela bona ama-course, othisha bengi-choose-ela bona because that's how smart I am. Uthi mina ngangu-number 1 kwi-grade nje, ngangihlezi ngazi ukuthi mina mese kuba the rest. Uthi hhayi, ngikhule nayo lento. Uthi kambe ngithi ngishawe yini? Yabo lento yokuthi uyazazi ukuthi uyisiqenqe vele. Ungalokhu nje uyikhandla kakhulu uku-apply-a, yazi wena amabhasari azokuhubha nani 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 nani. Uthi hhayi nangempela futhi angihubha amabhasari. Kanti ngizoba nebhadi ekhaya kuvele kushone ngalowo nyaka. So I couldn't go to school as much as nami futhi ngangiseyingane yabo ukuthi izinto ey'ningi ungenaye umuntu ozokugayida ngendlela. So ngagcina ngingafundanga yabo. Engafundini kwami kube khona nje u-cousin wami othi hhayi ngeke kube right ukuthi uhlale. Ungayithatha i-gap year cause awukho kwindawo e-right yokuthi ungafunda yabo, cause umqondo wakhe waphazamiseka kakhulu emva kokuthi eshonelwe umzali lo washona. So uthi hhayi, umzala wakhe amthathe athi mina okwamanje for time being ngicela ukuthi ngikufake e-call center yabo uzobe ubamba khona. Uthi hawu futhi nakhona ngifike nobuqingi bami. Uthe ngifike ngingene khona, uthi yo, ngifike lapha ngenze ey'bukwayo yezwa. Uthi ngenze ey'bukwayo, uthi ngale ndlela yokuthi ngagcina nje sekuyimpilo yami ukuthi ngisebenze e-call center futhi I was proud because ngangiyenza imali. Uthi imali ikhona e-call center uma ngabe uwumuntu smart njengami. Uthi hhayi okay fine, uthi hhayi ngathola abangani laphayana. Uthi saphila impilo. Uthi hhayi masiphila impilo-ke sinokuhamba nje siyogroove njalo yabo. Uthi nje sisemgruveni mina, people will come to me, mhlawumbe umuntu beke wahlala nami ngoba ne-conversation encane vele bona this guy is smart yabo. Uthi hhayi nangempela sihlale kwi-group sihlale. Uthi nje this one slinyana day, uthi hhayi sihlalile nabangani bami siyiy'ngane nje bethu. Uthi sihlekile siyaphuza samajita sodwa. Uthi nje khona osisi nje abakhulile yabo behlale nje eceleni. Uthi nje ba-right labo osisi labo ukuthi bayi-afford-a, baney'mali zabo, banemizi yabo ney'moto zabo. Uyabona ukuthi nje osisi aba-right. Uthi futhi asibabuki nje ngalelo so yabo lokuthi singavuka nani nani because siyabo ukuthi badala and basothele. Thina nje siyayishizilela ukuthi sengathiwa ngampela sesithatha abantu as much as i-afford-a but asi-afford-i ukuthi singasukela umuntu onemoto, umuntu onomuzi wakhe because asinazo lezo zinto. Uthi hhayi nangempela, uthi hey lo sisi lo ngithi ngiya ethoyilethi vele ngithi ngiyaphuma ngifice ngilindile angibambe ngesandla ethi unjani, ngithi ngiyaphila. Ethi cha u-cute bo. Uthi hayi bo u-cute. Uthi ethi u-cute ngicela ukuthenga into yokuphuza. Uthi ngithi awu shintshweni sisi wabantu. Uthi ngithi hhayi anginankinga. Uthi avedane sithengele sonke namajita ami. Yezwa. Uthi agcwalise itafula. Uthi ha bengihlohla bafana kuthiwa hhayi uvukile-ke la sigogo-ke siphinde some. Yezwa kuze kuthiwa abomi abalambi. Uthi bebona ngeke siphinde some. Uthi bengihlohla bethi nje lo mama lo angiyeki.
thatha inamba, uthi ngithathe inamba, asho naye umama ethi hhayi thina siyayikhruva abangani bami, noma inini mani available nisitshene somlanda siye hlampe somewhere siyophuza khona or size la noma ikuphi la nizobe nifuna ukuya khona. Uthi hhayi abangani abazi bahle uhlale menihlohle kuthiwa yivuka vuka la. Uthi hhayi njalo besibize ngampela mabehlala beshaye ama-gatherings bethi asize. Hayibo osisi ba-right, asibazi kodwa ukuthi benzani empilweni yabo ba-right baney'mali zabo but asibazi ukuthi benzani. Uthi nje loyo lokhu ethi nje ngithanda ukuthi u-smart. Ngiyakubona ukuthi u-smart. The more I talk to you, the more I realize how smart you are. And leyo nto iyangichaza ngawe. Hhayi uthi nami ngihlanye ngampela uthi hayibo gcine sekudevelopha ama-feelings ngampela nalosi sigcine sesithandana. Uthi hhayi futhi anginankinga siyathandana usisi ungifakela iy'mali ey'serious bafethu. Uthi nje ngisho ngingafona ngicela u-100 rand hlampe ungifakele 5K yabo. Uthi still I don't see anything wrong mina ngizoyidlela imali nawe uyimama kodwa sekunako inhlanhla yabo yokuthanda imali. Uthi sithandane. Uthi hhayi mase-ke sibonane. Uthi nje the first time sizobonana sihlangane ehhotela yabo. Uthi hhayi basihlangane ehhotela angitshene-ke athi yena uwumuntu wabantu abadala so akakwazi ukuthi anihlangane nami. Kumele qale ngibone idlozi lakhe ling-approve then only she can sleep with me. Uthi lo guy hhayi ngingabi nankinga. Uthi uyilo muntu oyisangoma but lesi siyisileya yabo. Hhayi lezi zangoma lezi engasileyi lezi ezisileyayo nje like yabo abogogo Sikhotheni lezo zangoma ey'kanjalo. Uthi hot yajima lo mama. Uthi hhayi nangempela ngithi hhayi no it's fine ngiya-understand-a and ngiya-respect-a leyo nto ngiyabonga nje ukuthi ungitshene. Usengitshene ethi uma ngabe sengi-ready ngizokuthatha and ngizokuyisa endubeni yami and I will introduce you kubantu bakithi and then only we can be intimate. Uthi ugayi hhayi ngithi hhayi okay anginankinga. Uthi ngala kodwa imali ngiyaqhubeka ngiyayiqhumuza mina siyagroova senzani siyayikhipha nomuntu wami uthi nje sibhizi. Yezwa uthi sibhizi ngaleyo ndlela make ngitshela ungayi emsebenzini it's not like khona imali esile oyiholayo ngizokunika imali yenyanga yonke mina for imali yosuku. Uthi yabo labo ngakuphilisa off-life enjalo uthi asishintshe impilo engigqoke noma yini engiyifunayo. Uthi nje yabo sengi-right but inkinga kwabangani bami angisaspendi isikhathi nabo because umuntu wami vele uyayisebenza kahle kahle akasebenzi unesikhathi sonke nje yabo. Uthi hhayi okay fine kube mnandi kube smooth kube nje ya. Uthi abangani bami nje siyaphuma ngalelo langa siyophuza but nje isikhathi esiningi nomuntu wami nemama. Hhayi uthi hhayi kuhambe isikhathi ngitshele-ke mama uthi uyakhumbula ukuthi ngathi mase ngi-ready sengikufunde kahle ngakubona ukuthi uwumuntu o-right sizohamba mina nawe ngiyoku-introduce-a kwabaphansi. So I think it's high time manje I think ngi-ready ukuyoku-introduce-a kwabaphansi. Uthi ugayi ngithi mina awu noma inini mamazi. Uthi hhayi nangempela-ke walentusa-ke uthi hhayi nangempela sihambe-ke. Uthi hhayi mesihamba ithi laphaya sihambe-ke semzini wakhe. Uthi ngangikwazi umuzi wakhe but indumba yakhe is on a separate location. Uthi hhayi okay sihambe-ke. Uthi angazi noma uthi umuzi wakhe angazi noma unayo indumba yini but this ndawo wangisa kuyona was a special ndawo. Wangitshela nabathi not everybody comes here. Wena kushuthi u-special ngoba uza la. Uthi hhayi okay ngithi hawu cool. Uthi hhayi sihambe-ke nalo mama uthi nje lo muzi ukwi-isolation yabo wathenga nje indawo enkulu iyadi elikhulu mese kuba nomuzi omuhle. Uthi umuzi wakhona muhle but u-round yabo. Uthi hhayi uma ngifika-ke fike-ke ngitshene-ke ethi welcome to ikhaya lami linegama ikhaya lakhona it's not just nje umuzi nje ukuthi laphaya kunegama lakhona ukuthi ngiyakwazi ukulisho-ke. Hhayi uthi-ke asho ukuthi welcome to kwabani bani bani-ke athakazele-ke idlozi lakhe-ke. Uthi hhayi nangempela-ke singene. Uthi lo round ufensi like u-round omkhulu but owumuzi angazi ngayichaza ngithini lento engiyishoyo but uwumuzi but u-round. U-round the biggest round awake wawubona umfana. Uthi nje unamakamero unayo yonke into. Uthi hhayi okay ngifike-ke uma ngifika khona uthi akubandi kulo round bafethu. Uthi kuyabanda kuleya ndawo. Uthi ngitshela hhayi because indawo hlampe esemahlathini yabo so vele kumele ukuthi kubande hlampe kunomfula somewhere somehow. Hhayi uthi ngifike-ke uthi uma ngifika-ke eyi kulana-ke yabona ngathi kuyasetshenzwa ngampela-ke. Uthi hhayi mengifika khona-ke angenzise-ke i-house tour nyana. Inhle leya ndlu. Uthi yinhle indlu. Uthi ngibe impressed even more. Uthi mase eyangitshena-ke ethi akekho umuntu wesilisa engake ngamletha la you are the first one. So you must know ukuthi usondele kangakanani enhlizweni yami. So ungalingi uze ungiphoxe. Uthi ngithi hhayi ngiyayiphoxa.
Uthi hhayi nangempela-ke sihambe-ke uthi-ke mase siyafika-ke uthi yabo ngoba esoku-introduce ebalulekile mhlampe uzofikela isipepho phela mese eyatshena abaphathi ukuthi mhlampe siphahle ukuze bogogo niyambona uye-ke lo engimkhethayo ngicela ningabi nesikhwele nani nani ngoba wathi idlozi lakhe linesikhwele. Uthi hhayi nangempela mase ethi-ke it's high time-ke sizokwenza into esizele la. Uthi hhayi futhi ngijhilile yezwani. Uthi hhayi mase-ke siyahamba-ke sasimi-ke kwindumba. Indumba isekamereni nje, hhayi ukuthi hlampe unendumba esebhriji no, ikamera elilodwa lalo round. Uthi hhayi ngingene-ke singene-ke endumbeni. Uthi hhayi bo hhayi indumba ngampela kunezinto nje zonke izinto lezi ezangoma engizaziyo. Uthi hhayi okay cool. Ngihlale phansi angitshela angikhulumile iy'cathulo ngingene ngihlale phansi angibathise ibhayi. Uthi hhayi ngilibathe ibhayi ngilibophele eqolo nje mese ngiyangena ngiyahlala. Hhayi uma ngihleli-ke uthi-ke mese siyaguqa-ke sasiguqeni-ke siphahle-ke. Uthi hhayi siguqe-ke uthi angitshele ethi yabo ngoba usuzawafika la there is no going back. Uthi yabo ngithuse-ke lawo mazwi ukuthi hayi bo kanti sesiyashadana bakwethu. Mase ethi there is no going back phela kusho ukuthi khona into e-serious. Kusho sengiyayikhomitha manje. Uthi angitshela ethi ngoba sesifike la there is no going back. Uthi ngithi mina hhayi ngiyakuzwa. Uthi kodwa ngithukile ukuthi hawu manje kwase kube there is no going back yabo kanti sengizoyikhomitha hhayi uthi hhayi engikhothise enye into. Hhayi uthi nami ngikhothe. Uthi mase ngisika la yabo umnwe nje ongasesibhedlela. Uthi angisike la naye ayisike la athathe igazi angaze afake. Uthi ingithuse futhi nayo but umuntu kwi-territory yakhe akunaphawula. Usehlanganisa amagazi ethi ayohlanganisa nomunye umuthi abophe la. Uthi nalokho kungithuse mese ngifaka into la angitshena ukuthi lento leyo ukungiqindisa ukuthi ngingasabi cause lento esizoyenza la kuwona umdlalo. Hhayi bo, uthi ngithuke manje uthi hhayi bo kwenzakalani e-South Africa. Hhayi uthi ehhene avedane athi ehhene-ke ugeli sizocimeza ngizokhuluma-ke sobe sicimezile. Mase ngithi bheka then uzobheka. Only mase ngithi bheka. Uthi ugayi ngithi hhayi okay. Uthi kodwa sengiyathuka-ke manje sengithuswa ile gazi ukuthi how could you combine igazi lami nelakho yabo and uyangisika ujika yabo. Uthi kodwa phela i-territory yakhe akukho lula and kuthiwe there is no going back. So I take it ukuthi there is no going back. Uthi hhayi nangempela-ke vedane efike-ke ekhulume ebizeke abantu bakhe-ke babize batshene-ke ukuthi ngoba ngilethe nangumuntu wami la ngicela ukuthi ningabi nesikhwele ngifuna ning-understand-e ngifuna ningamukele. Uthi nje ubona ukuthi uyangicelela ezekhala engicelela ukuthi bengamukele yabo. Uthi hhayi okay fine. Uthi-ke masethi-ke usungabheka-ke. Uthi mangithi ngiyabheka kunekhokhovulu olungakanani wenyoka manje sila phambi kwethu. Uthi lungisiheqe uvalo but futhi nginesibindi at the same time yabo angi-react-anga ngendlela enginga-react-a ngayo uma ngibona inyoka. Uthi ngithukile uvalo luyangishaya lufuna ukuphuma ngesifuba but akuvumi ukuthi ngibaleke yabo. Uthi ngiqhubeke ngiguqe uthi ngiyibuke uthi ngibuke inyoka yezwa. Uthi ingibuke sibuke uthi athi ungakhuphuzeli ibuke. Uthi engitshena ethi ngibuke ey'nhlambini zamehlo angazi ubani bayibiza ngegama. Uthi ngiyibuke inyoka uthi ngibuke inyoka isondele. Uthi shwele ithi hhayi inyoka encane uthi isibululuqu ngangiqala ukubona inyoka engazuthi ingange-anaconda. Uthi ingibuke ngiyibuke igoqe yabo. Uthi iqala kube ngathi iyahlanya mese iyayigoqa mese iyambuka kanje emehlweni mese ikhipha ulimi yabo inyoka uma izothi. Uthi ikhipha ulimi ijike iphume futhi ngesinono ihambe. Uthi yo ngifrizile frozen yezwa. Uthi mese ethi yena angazi-ke siyabonga ngabonga. Hhayi mese eyangitshela-ke ethi hhayi ukwamukelile-ke ethi idlozi lami likwamukelile kube kuthiwa bekukhona into e-wrong bekungeke kuze ize kwenzeke yonke lento ayenzile kusho ukuthi uyakwamukela. Uthi i-trauma uthi umfana yo ngisho ngithi kodwa uNkulunkulu wami uthi mese eyasho-ke ethi ngoba nje seyamukelile namhlanje we have to sleep together. Uthi ngithi uNkulunkulu wami ngizolala kanjani manje nalo muntu sengiyibone kahle inyoka what the heck. Uthi kodwa manje ngiyasaba uthi ukubona into u-against yona but because awazi vele ukuthi uzokwenza khona kuthiwa ngiyasaba ngizophuma kanjani la ngizohamba kanjani ngisendaweni engingayazi kwakuyazi yabo. Hhayi uthi nangempela asho ngathi today we have to ukuthi silale ndawonye and we have to sleep la kulo muzi.
uthi yolungishaya uvalo ngithi hawu Nkulunkulu wami yabona-ke la ngilahla-ke lakithi. Uthi hhayi nangempela-ke kumele ngi-act-e calm. Usengitshele futhi uthi hhayi relax, hhayi it's no big deal yabo nani nani nani. Uthi umfana hhayi nangempela-ke silale-ke nomuntu wami. Uthi hhayi uma ngabe sesilele nomuntu wami, uthi vedane kule ntuzi uthi silale-ke, sithi sisalele kanjalo senzeke ucansi. Uthi hhayi nalo nje ngi-uncomfortable ngale ndlela. Uthi nje ngazuthi angazi ngathi ngambula umgodi ngicashe yabo. Uthi sesulwenza ucansi-ke nomuntu wami silenze-ke silenze. Uthi mase-ke futhi siyahlukana-ke ngithathe ngibeke ekhaya yabo. Kodwa nje ngi-uncomfortable. Uthi engi-stress-ayo ile yokuhlanganisa igazi lami naye. Uthi hhayi vele ngighoste umuntu wabantu. Uthi hhayi bo ngisho ngithi akangiphenduli, akangifoneli, akenzi lutho. Uze ingithuse le nto ukuthi hhayi bo kwenzakalani? Khona umuntu ave ngilale naye once vedane ephume kimi yabo. Uthi yo guys, uthi ngithuka ukuthi kwenzakalani manje. Uthi lapho ethi esangighoste kanjalo cause wangishiya namhlanje ngakusasa sakakhuluma lutho nangakusasa kanti sasingahlukani singakhulumanga yabo. Uthi ngivele ngiphuphe ebusuku. Uthi uma ngiphupha ngiphupha ngathi ngilele nale nyoka-ke manje. Uthi uma ngivuka yabo ngithuke ngitshe ethi hhayi mhlampe nga-traumatise yabo ukuthi ngabona inyoka yabo. Uthe uma ngiphinde ngilala ngizwe ngilele nale nyoka manje. Uthi uma ngivuka kuyabonakala ukuthi bengilele nomuntu ngampela yabo. Uthi le nto le ingikhube ugesi uma ngimkhulumisa akangiphenduli, uma ngifona akawabambi ama-calls, but uyangibhulithikha nje yabo mhlampe ayifunde imeseji angasho lutho. Eyi uthi ngi-stress-ke manje le nto. Uthi ayi qale-ke manje kube buhlungu la eqolo. Uthi nje le nto yangisheshisa akuphelanga ngisho o-3 days. Uthi kuqale kube buhlungu iqolo yabo, kube buhlungu iqolo lokhu oku-serious yabo. Uthi nale nyoka uma ngike ngathi nje hlu ngiyayiphupha yezwa. Uthi kodwa ngixoxele umuntu ngale nto nayo le yangi-traumatise-a but akaze ngixoxele muntu. Uthi ngizwe ukuthi iqolo lami lilentuzana. Uthi hhayi bo kuye ngokuya impela uma kuhamba isikhathi ngigcine impela sengiyaqhuga angisakwazi ukuhamba kahle. Uthi hhayi uma kuhamba isikhathi impela amelwe into eyisilonda la yabo eqolo. Uthi ngiqale uthi hhayi bo kanti kwenzakalani? Uthi eyi uthi hhayi ile ndaba le ingihlule-ke manje. Uthi khona ubhuti wami engangizwana naye kakhulu-ke cause ngisho nasemsebenzini angisakhoni ukuya bona bazi ukuthi ngilova ngoba ngiphinde i-soft life kanti sengiyasafarisha ngempela. Uthi the-worst part ngihlala emqashweni ngihlala ngedwa yabo and uma angisenaye. So abantu engiphila nabo obaba ba-check-ani ngaleyo ndlela. Ubaba wami vele asinayo i-bond engako yabo and anginawo ama-siblings ngomzala nje kuphela-ke. Uthi hhayi mfethu ivedane le nto ingibambile serious. Uthe ngifonela umngani wami uthi mfethu yabo kudlule lami ubuya eSpani ngidinga ukukhuluma nawe. Uthi uma ngifika mfethu lo mngani wami u-matured naye. Uthi ngixokozela ngithi mina. Uthi ethi yena ngithi ugcine uyi-fraud phela wena usuney'mama awusatholakali. Uthi ngimtshele mfethu ngiyakugowa angazi noma ngiyikhulume le nto noma mhlawumbe uma ngiyikhuluma ngizoshona noma kuzokwenzakalani. Uthi ethi yena yini ngithini? Uthi angitshene-ke sonke isitori ukuthi kwenzakaleni. Useyithi ngeke le nto inobuthakathi phakathi. The fact ukuthi uthathe igazi lakho nawe wavuma futhi umuntu ekusike nge-razor nje ethathe igazi lakho kanjalo nawe uyarelaxa. Ethi bafana angazi mina ukuthi kwenzakaleni cause ngivedane ngasaba nje yonke into ngasaba uku-react-a nokuthi ngi-react-ile angazi vele kuzokwenzakalani la yabo la cause lapha nje yonke into yakhona is very scary. Uthi ethi lo mfana mina angazi ethi ngizofonela ukhazini wakho cause ukhazini wakho yena bamfake emsebenzini. So ukhazini la bafana bamjwayele more than lo mfana bamazi njengokhazini. Hhayi befonela ukhazini wakho bemtshela yazi intwana yakho la ngathi inenkinga uhambe uyibone. Hhayi afike-ke uma efika ukhazini-ke nokhazini atshene ko-anti bakhe umfana umfana uney'nkinga eyi-serious. Hhayi bemthathe-ke umfana ayiswe-ke ukuthi kuyobonwa ukuthi kanti udliwa yini umfana. Tholakala ukuthi umfana lo sisi alala naye kahle kahle wayethwala ngayo and waba-bind-a for life. So usisi kuthiwa wa-attract-wa ubuhlani kuthiwa ayikwazi into yakhe ayikwazi ukukufila uma ngabe kuwukuthi uwumuntu o-smart yabo. So walala nesidoda salo mfana lo. Kwathiwa-ke walala ngalesi sidoda sakhe yabo ngoba umilwa isilonda nje isilonda sakho ingoba wagcina ulale nesilwane ngoba ulokhu uphupha isilwane nje vele ulala naso vele. Nangale nkathi uy'tshela ulala nalo sisi wawungalali nalo sisi wawulele nesilwane. Kuthiwa umfana vele Nkosi yami kodwa kuthiwa nje wena into ekuthiwa inhlanhla into engeke uphinde uyibone lo sisi uyithathe yonke inhlanhla yakho ukuhlakanipha kwakho konke sebe-operate-a ngakho manje. Yo ethi lo mfana lo yisho ethi hawu kodwa Nkulunkulu wami kodwa ngiyaphi kuleya club ngaleliya langa ithi inyanga nje
ngizokusiza but angazi noma kumele ngi-understand ukuthi isithwalo sini lesi abasebenzisa kuwena because angazi ukuthi kumele ngisi-understand-e sona kuqala so that I can be able to help you yabo. Sifana sibuyele emuva nje ngikhulekele but ngangenzeli lutho nje oluwusizo yabo. Uthi eyi uma ngibuyele emuva kuqale-ke manje ngimile iy'londa la ngaphambili yabo. Uthi iy'londa ey'sabusayo ey'nengi. Uthi nje kuphele ngempela cause angisakhoni ukuya emsebenzini yabo. Uthi nje engazuthi ngahlala isikhathi esiningi ngingagqokile cause ngivele ngibe nobomvu la yabo. Uthe lento ibe serious mfethu ibe serious ngibona ukuthi ukubeka kuleya nyanga akungisizi cause vele isishilo ukuthi lento ayi-understand yabo. Eyi ngibona ukuthi azi into engangisiza hlampe ukuthi ngiphinde ngithole lo sisi. Ngikhulume naye hlampe khona indlela angangisiza ngayo. Uthi hhayi ngihambe cause ngangikwazi umuzi wakhe lo owu-main house. Uthe ngihambe mfethu-ke ngifike ngingene ngizama ukukhuluma naye. Uthi nje usisi wathi into engizokwenza ngizokubophisa ngoba uyangithuka ubone ukuthi mina ngithwele, mina ngisebenza ngedlozi eli-right kabi. Yabo nje lento ohamba uyisho ngami, mina ngakusuka mina uma ufuna ngikuthakathe ngingakuthakatha mfana wami kwayimanje ungaphuma ufile. Uthi hheyi wangishubisela usisi wangishawuta uthi ngaphuma nginjalo ngiyagula. Uthi angisakwazi ukuhamba into eqondile sengihambe ngiyagongobala yabo. Uthi hhayi kuye kube serious gcine sengihamba nangenduku. Hhayi uthi nje kwathi nje ngelinye ilanga angazi ukuthi kwakwenzakaleni. Uthi ngithi ngiyaqaqeka ngiyela esitolo ngahlangana nalo baba wangitshela ubaba wathi wena mfana uney'nkinga. Wathi uney'nkinga ey'-serious ulale nomuntu o-wrong. Hhayi bo uthi umfana ngithi yebo. Uthe usulale nomuntu o-wrong uyasetshenziswa. Wathi uyabona uma uzoqhuba nje uzogcina uhamba ngisho nge-wheelchair noma ugcine ufa ngoba kuningi. Uthi wangitshela ngisho nangalento engiphethe wangitshela wase wangiyalela yena lo baba umuntu okuwuyena muntu ozongisiza-ke. Uthe ngingafonela u-cousin because nemali angisenayo phela angisasebenzi. So ngafonela u-cousin ngamtshela cousin kunomuntu engiyalelwe yena kanje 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 kuthiwe engangisiza. Uthe wangithatha uthe u-cousin wangithwala guys. Uthi wangithatha u-cousin wangiyisa kulo baba. Uthi-ke lo baba lo wangisebenza-ke okay ngasinda isilonda ngasinda uthi kodwa nje isinyama. Uthi guys I know konke la ngihamba khona sekunesimnyama. Uthi mina ngahamba ngiyofesa namhlanje beqashwe bonke abantu kusale mina ngedwa yezwa. Uthi yonke into engiyenzayo nje mina iyabheda nje yonke into engiyithintayo iyabheda. Uthi ubu-smart bukhona ngoba it was a natural thing yabo. But nje akungisebenzeli lwalobo bu-smart bami. Ngi-smart nje ngomlomo but ayikho action engiwenzayo empilweni yami to sort out my life. Uthi nje impilo yami yaruneka kanjalo izinto zami ay'phindanga zaba right. Okay ngasinda but nje ngumuntu nje wamabhadi ngumuntu wesinyama. Even khona emsebenzini ngiyasebenza ngagcina ngisindile phela ukubuyela-ke. But nje kwayikhona ukuthi nginawo because nganginawo prior to ukuthi ngihlangane nalo sisi otherwise shuthi ngaba angisebenzi. Uthi nje anginalutho ayikho nje into yami ehlangana ngisho ngihola imali yami angiyiboni ukuthi ishonaphi. Uthi nje kwaphela kanjalo usisi aze ephinde engihluphe walala nje nami once waphuma kimi kwaphela kanjalo. So siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Thank you so much for watching. I hope nis-enjoyile isitori sethu. Ningakhohlwa siya-subscribe-a, siya-like-a, siya-share-a, siya-comment-a. Siphinde futhi singaweqi ama-videos guys. And also if you have a story ofisa ukusishayela sona ngiyacela Nkosi yami ukuthi uzame indlela yokungithinta ku-TikTok ngo-Lungi_Luzipho ku-TikTok. Ukwazi ukuthi ungisendele i-inbox then ngizobe sengikutshela ukuthi isitori sisendwa kanjani. Ngiyabonga kakhulu guys for watching. Niqhubeke njalo nisaphote i-channel yethu. Nginithanda nyanyani.